Isimo simanzonzo. Thokozela indaba eshisayo noma isimo simanzonzo. Ngikubingelele mbukeli, ngiphinde ngwamukele kwesimanzonzo. Indaba-ke ayipheli-ke, uke umfokaNgcobo umnikazi wayo laphana-ke umcimbi-ke umbuso wamaciko usevele wayiqhatha ngempela-ke laphana-ke, wayinika-ke iy'kibha laphana-ke ngempela-ke, unike yena-ke laphana-ke umgibe, kuphinde kube uSiqiniseko Mvelase, waphinda futhi wanika yena-ke umhlaka 1, waphinde wanika naye-ke laphana-ke uPhakela Umthakathi. Ngabe kuthini-ke mbukeli okwakho ukuphawula mayelana nokuthi-ke uge umfokaNgcobo aqhathele izinsizwa ekubeni azi ukuthi-ke laphana-ke ey'nkundleni zokuxhumana-ke azibhekani futhi-ke azizwani, nokuthi-ke zihamba-ke namaqhawe-ke ahlukene? Indaba-ke ayipheli kwesimanzolo, sesohlangana laphana-ke ezazo comment section imbukeli, sizwe uvo lwakho. Nangu-ke uge ey'qhatha lezi nkunzi. Namhlanje lezi zikibha lezi ufuna kushaye uLwesibili size kubanikazi baso. Lesi esikasiqiniseko kwaMvelasi kaMaphumulo, uyoyiphathisa lesi nasi sikasiqiniseko lesi sakho mkhaya wami. Lesi esikaMgibe wakaNongoma lo wenhlamba, lesi sikaMgibe wakaNongoma lo wenhlamba lesi. Lesi esikamhlaka 1. Ngifuna ukunibeka etafuleni elilodwa nobathathu, ngikhathele nini. Lesi sikamhlaka 1, lesi Ngomezulu eMtuba. Unakhawu lesibili sisemtuba lesi, ebese kuthi lezi la King Cash lo la uPhakela Umthakathi. Nani futhi ngifuna nihlale etafuleni elilodwa, ngifuna nihlale etafuleni elilodwa nani, ngifuna nihlale etafuleni elilodwa. La udubula la kadubula lesi. Mfuna ubhada nosibali, mfuna uhleka nosibali, mfuna udlala nosibali, qobe ayabani, mfuna ukuba nosibali. Qobe mshelani, qobe mshelani, qobe, qobe mshelani, qobe mshelani, qobe, kwazi ushona.